Ayi, uyaphi? So, uRachel umuntu engimjwayele. Manje mangekho right kanjena nama ngekho right. Futhi sothini mawukuthi kunento wrong emehlakalele. Lalela, akukho kuba kumehlele. Yimi uthisha wakhe. And uRachel, she's one of my favorite. Yangizothi ngithini? Bengizoqeda ubele emuva la phansi. But so uRachel usukumile eklassini ukhona wasukuma wa. Ngithi kubuyele emuva ehlala njengezinye ingane. Ulungiphaphela mani wena. Shut up, Mr. Simon. Musungenza kube ngathi wena wazi ukuthi ungenzeni la kumina. Wena ethi kube ngathi yonke into right, mina wazi kahle ukuthi awunanembeza Mr. Simon. Hayi, Rachel, umsindo wani? Yabona ayifuna umsindo, Rachel, into ingalungi le. Ingalunga yonke. Ngicela ukuba yehlisa umoya. Yehlisa umoya, Mr. Simon. Yazini, ongisiza ungenzele i-5 1 eqhamuka kuwena Mr. Simon. Rachel, lalela, ngenza noma yini kumele ngiyenze. Ukubona uphilile oright ufika better. Noma yini Mr. Simon. Yazi Mr. Simon, njengamanje ngifuna uhambile eduze ngami. Awufuna uphinde ngikubone. Nokunalokho Mr. Simon, ngitshela wonke umuntu ukuthi wenzeni kumina. Rachel, angeke kusalunga. Yabona uma uzothi uyotshela abantu akekho umuntu omele umtshele Rachel, ngiyahamba nje. Ngicela ukushiya ke. Hamba Mr. Simon.